Lesike izindaba ze1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli ake sibhekeke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Umhlaziyi uThakweThusi okwenzeka eNdlunkulu abasemnambithi bakhala ngehluku sabakwaSidlodlo kanti DA Inqobe Olokuchibiyela eThekwini. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaseUniZulu Dr. Zakhele Shamase uthi abantu kumele behlisa amaphaphu ngokubukeka njengokwehlukana kwembono kwenzeke eNdlunkulu kaZulu njengoba ke kuyinto ejwayelekile nezazenzeka nasemandulo kwingxoxo ekhethekile abenayo nethimba lezindaba. uShamase uveze ukuthi ke uma eyiqiniso amahlebezi asabalela ukuthi ke uhlalo wendle abaholi bendabuko nomnyango zokubusa ngokubambisana bakhipha umyalezo ukuthi amakhosi angayo kumhlangano obizwe uNdunankulu kaZulu kusasa empangeni kungaba nobungozi ke bokuhlukanisa isizwe phakathi. Emva kokuba isilo uMisuzulu kaZwelithini yamemezela inkosi uThandoyise Mzimela njengosihlalo omusha weNgonyama Trust kube nokungaboni ngasolinye eNdlunkulu njengoba abanye bebethi akumele kususwe ijaji uJerome Ngwenya owayeqokwe isilo esesabuza. Kanti okunye bakhala ngakho ukuthi akulandelwanga imigudu efanele. Emva kwalokho kube nemibiko esabalele yokuthi isilo uMisuzulu kaZwelithini asibhekani noNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Enkulumeni yesile besiyibhekise esizweni sikubeka kwacaca ukuthi ngamampunge ukuthi bayinkuku nempaka noNdunankulu kaZulu. Ukushunqa kwentuthu ngalolu hlobo umhlaziyi wezepolitiki uDr. Zakhele Shamase uthi lokhu okwenzekayo kuyinto ejwayelekile. Embusweni kaZulu naseNdlunkulu lokho kubonakala sengathi khona umdonsiswano phakathi kaNdunankulu kaZulu umntwana aphinda angene nesilo samabandla umlomo ongathethi imanga neNdlunkulu yonke akuyona into efanele isithuse njengesizwe nanjengabahlali baseNingizimu Afrika ngoba vele mangabe kusetshenziswana noma ukuphiliswana nabantu noma kunisibambisene embusweni omkhulu njengalona kuba khona ubuhiqihiqo obukhona obungasho ukuthi sekukuphela kombuso kaZulu nanokuthi sekuphela kobudlelwane phakathi kaNdunankulu kaZulu nesilo. Sikhumbule phela ukuthi nesilo esakhothama kwakukhona into enje okuhamba bekhona iziwombe ezinjengalezi kodwa khona lapho futhi sibabone sebehleli ndawonye sebexhawulana sebehleka sebefonelana sebevakashelana bekhuluma indaba zombuso kaZulu eziya phambili. Kwenzeka lokhu nje uNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ubiza umhlangano wamakhosi empangeni. uDr. Shamase uthi uNdunankulu kaZulu unelungelo lokubiza umhlangano wamakhosi futhi akayidingi imvume yesilo. Kanti isilo sizwakalisa ukubusisa lo mhlangano saphinde sathi amakhosi akaye koncela koGwansile kuShenge. Abeyenzeka ezokwenza ngoLesihlanu usephawulile uShenge wakhuluma uNdunankulu kaZulu ukuthi akuyona imbizo umhlangano wamakhosi futhi unelungelo lokubiza umhlangano njoba ayenza kusekhona umdlokombani njoba ayenza ngaphambilini. Ucacisile futhi lokho ukuthi akusikho lokufana zacela imvume esilweni ngoba phela naye uyielder uNdunankulu kaZulu and futhi ke vele nje nakhona umntwana vele waseNdlunkulu oyielder. Ngakho ke mayibiza umhlangano wamakhosi akuthi sebiza imbizo ukhukhulela ngoqo wonke umuntu uvumelekile ukuthi abe sembizweni. Ngakho ke lo mhlangano wakusasa kuyona imbizo umhlangano wamakhosi ngakho akuvumelekile wonke umuntu. Abantu abavumelekile lapha amakhosi abantu abavumile babe khona lapha nabeyindaba njoba ishila uShenge nabo boni kwisikhathi esithile ukuthi bashenxe bathi bashiya ngabodwana babhunga indaba zamakhosi. Njengoba kubhekwe lo mhlangano ihhovisi likaNdunankulu likhipha istatement lisola uhlalo wamakhosi omdabu esifundazweni KwaZulu-Natal kanjalo nomnyango wezokubusa kubambisana nendaba zomdabu ngokuyalela amakhosi ukuba angabi ingxenye lo mhlangano. Kanti leli hhovisi lizichithile lezi insolo zokuthi lifuna amakhosi angabi ingxenye yalo mhlangano. uDr. Shamase uveze ukuthi uma kuyiqiniso lokhu kungaphephezela umlilo oqhekeko kumakhosi akwaZulu. Ubungozi balamahlebezi ukuthi uhlalo kwamakhosi KwaZulu-Natal noKhokta bathumela imikhafazo ukuthi amakhosi angawuthameli lo mhlangano. Ubungozi balopho bekuzohlukanisa phakathi isizwe njoba kwake kwenzeka naphambilini khona indaba yecontralesa namakhosi ayihambisana noNdunankulu kaZulu amaningi ayimajority ngaleso sikhathi. Kwakuba khona ukungabonisani kahle okuthema ngabe emva ka 1994 kwaba khona ukubuyisana nokusebenzisana. Siyathemba ke namanje ukuthi
ukuthi akuzuba khona ukwahlukana nomdonsiswano. Bekuzoba khona ingozi enkulu ukuba leyo nto leyo ngempela ibe yiqiniso bese bakhona namakhosi angawuthameli. Kodwa ke besizobona iningi lawo livele lwathamela ngoba naphambilini umlando uyazisho ukuthi naphambilini yayiba khona imizamo ukuthi amakhosi angawuthameli umkhosi welembe ngaleso sikhathi nomkhosi nomhlangano obizwa ushengo wamakhosi, kodwa afike ngobuningi bawo nabantu bawo. Kulindele ukuthi amakhosi atheleke obuningi bawo ukuzokwethamela lo mhlangano obizwe imbabazane embizo empangeni, nalabo kubhekeke khona ukuthi udaba oluthinti Ingonyama Trust lungasali ngaphandle. Izindabeni ze-1KZN TV bikuthabani Maphumulo empangeni. Amalungu omphakathi kanye nosomabhizinisi baseStateville eMnambithi maphakathi nelikaMthaniya sebekhaleke ngehluku samaphoyisa asenze kubona ngesikhathi ke behlakaza isiteleka sesisebenzi zenkampani yamathayi iDunlop. Izisebenzi ke zale nkampani zibambe isiteleka zabalathaqa umgwaqo uHelpmaker ongeneleka kule nkampani zikhala ngokuxoshwa ngendlela engagculisi kanye nokuncishiselwa amaholo yazo. Labahlali bakule ndawo bathi bayahlonipha isiteleka sabasebenzi kodwa kubakhathaza kakhulu isenzo senziwa amaphoyisa sokungena emzini yabo abashaye ngeinhlamvu zonjoloba njengoba omunye wabahlali ethe ebhizinisini lakhe kukhona abasebenza balimalile. La indawo yamathayi iseduzane neDunlop, iDunlop tires la ekutelekwe khona. La ngidayisa amathaya ama second hand, ngiyaphesha, ngidayisa amarimu, ngenza ama services about ithayi nje kuphela. Into eyenzekile la afikile amaphoyisa izolo eqhamuka khona la ngaphakathi eDunlop esosabantu. Ayikho ke indawo yokubalekela thina esisuke sisebenza la. Afika adubula abasebenzi bami la, angena la ngaphakathi afutha nama tear gas. Nyunyana yabasebenzi bokusansimbi ithi phezukwalo udaba lwabasebenzi ngoba ikholo ukuthi kuningi ongenziwa ngendlela ngesikhathi beqoshwa njengoba beveza ukuthi abanye babo bavuselwa amacala amadala base beyaxoshwa. Kunabaphathi benkampani abangasiphethe kahle. Umqashi angabathathelanga inyathelo ngendlela ajwayele ukuyisebenzisa uma abasebenzi bengasiphathanga kahle endaweni yokusebenzela. Akabasuspendanga ke umsakazi, waphinde futhi wangababeka amacala wabayeka nje. Lokho ke thina sikubone njengento ebonakala njengokwenzelela endaweni yokusebenzela. Ingakho ke sifaka idemand ukuthi nabo abaqashi lokho abakwenza abasebenzi uma beney'nsolo ezithile zokungaziphathi kahle kumele ziphinde zisetshenziswe nakubaphathi uma kukhona labangaziphathanga kahle khona. Okunye ke umsakazi ukuthi konke lokho kwenzeka nje umqashi ususpend ama-shop stewards awu-8 ngaphakathi embonini. Waseqhamuka ke esezokwenza zonke lezi zinto azenzayo ngoba enzela isimo sokuthi abasebenzi bengabi nakho ukumeleleka ngendlela efanele emsebenzini, nanokuthi futhi azama ukwenza inyunyane ibukeke ibuthakathaka phambi kwamehlo abasebenzi. Umnikazi wale ndawo uthozothatha inyathelo zomthetho mayelana lamaphoyisa angene endaweni yakhe adubula abasebenzi. Icala ngizolivula, ngisafuna ukuyakhona eMnambithi naba basebenzi siyofuna iadvice kuqala ukuthi ubani esomthola nesolivula kuyena icala. Kule nyanga nje liphazamiseke kakhulu ngoba uma kuvaliwe emgwaqeni abakhona abantu abaqhamuka ngapha kuHelpmaker ukuza la ngaphakathi baze baqhamuke ngapha ngenzansi bezokwenza ama services zabo la ekhaya. Ngaleyo ndlela indlela engijwayele ukusebenza ngayo iyehla. Abanikazi benkampani abatholakala ngokuphawula njengoba emasangweni ayo lenkampani bengangeneki. Kusenjalo okhulumela amaphoyisa esifundazwe uRobert Nechunda ebuzwa mayelana naso lesi siteleka uthi alukho lwazana nalo. Abasebenzi bathi mangabe umqashi engafuni ukubalela njengoba enzile basezoqhubeka nalesi siteleka sabo esesidonse inyanga yonke. Kude bokho sibisi isaStateville eLady Smith.
Iqembu le-Democratic Alliance likwazile ukugcina iwadi yalo ngemuva kokhetho lokuchibiyela olubanjeke endaweni yaseChatsworth eThekwini kuward 73 izolo. Ekhuluma-ke ngemuva kokukhishwa kwemiphumela, umholi waleli qembu esifundazweni Francois Rogers uthi-ke le miphumela ingubufakazi bokuthi kumphakathi kawusabethemba ubuholi bukaKhongolose njengoba bekwazeke ukubuyisa le wadi. Yize-ke umengameli we-ANC kuleli Cyril Ramaphosa neqembu lakhe bezame konke ukujika-ke imiqondo yezakhamizi. Kukhonye iqembu le-DA okhethweni lokuchibiyela obelibanjwe kuward 73 eThekwini. Le wadi ibivele ingaphansi kwaleli qembu kanti kuphoqa ukuba kubanjwe lolu khetho ngemuva kokuba loyo obeliyikhansela elaxaze i-DA wajoyina iqembu likaKhongolose. Umholi we-DA esifundazweni uthi-ke bathokoziswa ukwenyuka kokwesekwa kwabo lapha. The Democratic Alliance is delighted with the result that we received in Chatsworth yesterday, the by-election Ward 73, where we grew our support base from just over 60% to over 80%. This in spite of Ramaphosa and the ANC circus arriving a week before to welcome 100 alleged DA members into the party. This despite SASSA vouchers being handed out even on the day of the by-election. And the signs are quite clear that change is about to happen, change in the province of Kwazulu-Natal, and this gives us all the more energy for 2024 to bring about a change of government in the province of KwaZulu-Natal. Abe mathathu amaqembu bedlana imlala kulolu khetho kanti ngesikhathi iziko lezindaba lahambelele indawo amalungu omphakathi akhala ngokugqoza kwentuthuko yengqalazinda kanti basole uKhongolose ngokwenza kube nzima ukuba amakhansela angekho ngaphansi kwawo akwazi ukuhambisela izidingo umphakathi. Iqembu le-EFF yilo elithole imiphumela emincane kakhulu kanti unobhala wayo esifundazweni uthi-ke lokhu kakubetha usineze njengoba-ke le ndawo igcwele abomdabu waseNdiya. Ama-results akwa-Ward 73 eThekwini awasethusi njenge-EFF because siya-understand sikumele kakhulukazi sizokukhumbula ukuthi lapha indawo ehlala kakhulukazi abomdabu waseNdiya, so akusethusi-ke njenge-EFF ukuthi abomdabu waseNdiya akusibona abantu abangazivotela KwaZulu-Natal ngobuningi babo njengoba nango-2021 sazivele singavotelwanga kuleya wadi. I-EFF has been engaged kwi-struggle sase-Phoenix lapha khona efuna ubulungiswa njengoba ngomhla ka-6 June ikuzobe bevela abasola bothatha igwebo zabo ababulala abantu lapha ePhoenix. Manje-ke i-EFF izobe iphume ngobuningi bayo wonke amakhono KwaZulu-Natal iye lapha enkantolo yokwenza sure ukuthi ubulungiswa buyenzeka. Abakwa-IEC baveze ukuthi zingaphezu kwa-15,000 sezizonke izakhamizi beyibhalisela ukuvota kule ndawo, kepha bangu-4,265 kuphela abavotile kanti kuyabakhathaza lokhu. Ward 73 eThekwini abantu abarejistele ukuvota khona kulama voting districts akhona abawu-15,781. Ama-votes are-valid abe-4,265. So abantu abavotile lapho kuleyo 15,000 obhalisela ukuvota lapho. Enye into efanele you-understand ukuthi njengoba kuvotela abantu abawu-32, I mean abantu abawu-4,265, umuntu owinile uwine ngo-81%. So kuleyo number yabantu abavotile, abantu abavotele leyo muntu add to 81% wevote. Kodwa i-total vote masubheka abantu abarejistile lo 15,781 kufike abantu abawu-4,000, which makes it 27% turnout. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Asike sithishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele-ke mbukeli ubukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke esithi zona ihamba phambili. Umhlaziyi uThakweThusi okwenzeka eNdlunkulu abasemnambithi bakhala ngehluku sabakwaSidlodlo kanti DA Inqobe Olokuchibiyela eThekwini.
Ihambela phezulu i-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal kulandela ukunqoba kwayo okhethweni lokuchibiyela obelugward 15 eMandeni kanye nakuward 12 eMzimkhulu. Okhulumela i-ANC esifundazweni uMafika Mndebele uthi-ke ukuzibuyisela kubantu ikhona okubanike ithemba ngobuholi-ke bukaKhongolose. uMndebele uthi-ke lo mqiqo yiwona besebezohamba ngawo njalo njengoba kubhekwa okhethweni lukazwelonke olungunyaka ka-2024. Ngemuva kokunqoba kwe-ANC okhethweni lokuchibiyela belisezindaweni ezimbili ezihlukene, uMafika Mndebele okhulumela i-ANC KwaZulu-Natal uthi-ke lokhu kunqoba kwe-ANC kulolu khetho obelisemandeni nasemzimkhulu kuqhubeka nokuphonsela inselelo izisebenzi zaleli qembu ukuthi ziqhubeke zisebenzele umphakathi. I-ANC yakwamukela ukuna kwethu amawadi abekuvele kuyi-ANC. Lokhu ngokuthi i-ANC kukhomba ngokusobala ukuthi abantu bakwaZulu-Natal basasenethemba embuthweni wesizwe. Kodwa kuphosa inselelo kuzo zonke ithunywa zethu ukuthi ayisebenze ngokuyikhandla, isebenzele intuthuko nokushintsha impilo zabantu. I-ANC isikhiphile-ke ekuqaleni kwalonyaka isiqondisa ukuthi wonke amakhansela ethu nawo wonke ama-public representative ethu komele ahlale enabantu alalela izikhalazo zabo futhi alethe izinsizo ukusebenza kubantu ikakhulukazi ngqalasizinda. uMndebele uqhubanga ngokuthi basebenza ngokubambisana nezinhlaka ezihlukene okubala kuzo ezenkolo nobuholi bendabuko ukuqinisekisa ukuthi izidingo zomphakathi ziyafinyelela kubantu. Cwaningo lethu langaphakathi liveza ukuthi i-ANC izokhuphuka KwaZulu-Natal izokhuphuka ngo-4% iye between u-56% no-55%. Kodwa thina siwubuholi be-ANC KwaZulu-Natal sisebenzela u-60% esifisa ukuthi sine ngawo. Sinethemba lokuwina. I-ANC KwaZulu-Natal isikwenzile okuningi, iyaqhubeka ilethe ithemba. Sesiqhubekile futhi nokwanda ubudlelane bethu nezinhlaka eziningi zithi abukhosi bendabuko, ungabe ukhuluma abamabandla, ngabe ukhuluma ngeyinhlaka nje ezihlukene eziningi ezithinta izakhiwo zomphakathi. Sikhanda ubudlelane nabo, kodwa kubalulekile kakhulu kule inyanga eziyishumi ezisele ukuthi sisebenze ukushintsha impilo yabantu, ngoba no amount yokucampaigna will change ama-fortunes e-ANC. Okubalulekile i-ANC ekumele kwenze uqinisekisa ukuthi isebenzela abantu, ilethe service delivery, ngoba abantu bakithi msakazi bafuna lokho, bafuna izinsiza kusebenza. Ezindabeni ze-1KZN-TV kube kumqondisi Myeni. Ukhihle isililo ugogo uMzukulu odutshulwe wabulawa ngaphandle kwesitolo somndeni ngesonto ebusuku. Buka ukuthi-ke kwagasela abantu emagcekeni alesi sitolo bahlasela umufi uMinenhle Inqobe obeneminyaka eyi-16 ubudala, bamdubula ngentululwane yezinhlamvu. Ugogo kamufi-ke uThandazile Inqobe uthi-ke bese bevala isitolo ngesikhathi bezokuqhuma isibhamu, kanti-ke sithatha umzukulu wakhe uthi-ke baphuma phandle esedendelizile insizwa yakhe. Usadidekile umndeni wakwaNqobe emaqonqo kulandela ukudutshulwa kubulawe umzukulu wawo. Sahlaselwa abantu engababonanga. Uma sihlaselwa kwashayeka umfana umzukulu wami waphela ngaso sikhathi. Sangababona abantu babaleka, sibonanga ukuthi obani. Kwakuyisonto sisiphuma ngabo past 7 la sahlaselwa khona. Sangabe sakwazi ukuphuma thina la sifuna siphume khona ngenxa ukuthi umfana weseshayekile. Sasaphuma komunye umnyango, sikunzima ukuphuma kulowo mnyango. Sabuyela komunye ongaphambili la safica umfana esewe phansi. uNqobe uthi ayikho ingxabano abake bezwa ngayo ngaphambilini. Angazi ngoba umntwana besemncane, angazi ngempela ingxabano ayikaze bekhona. Angazi nje, ngekho umuntu owangibikela wathi umntwana umonile noma umntwana kukhona kwenzile okubi. Kuba umntwana nje besafunda esikoleni efunda standard 8. Lesigameko sivusele uNqobe amanxeba amadala. Ngiphatheka kakhulu akuvuma ngidle. Noma ngidle mntanami ngiyaphephuka nje. Ibhlungu.
Ivusa amanxeba nje amadala. Ngishone lo myeni wami ngale ndlela yesibhamu. Namhlanje kuvuke kwamangenya. Ngoba namandla ngisenawo, ngigugile ube usizo lomzukulu, engisiza kuko konke. Kanti uthi ube usizo kakhulu umzukulu wakhe. Ngizomkhumbula. Ekugcineni nje ngesonto ufike wakolobha, wafaka uphorishi, wabuyisa inkomo. Uyayiplana inkomo, izindlu ziyacebezela. Izolo ayibuyanga nje, ngamkhumbula kakhulu zingasabuyi inkomo. Khazi khona manje ifike emini. Ngiyomkhumbula umfana wami. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal asiqinisekisile lesi sigameko. Kuzokhumuleka ukuthi senzeke ngemuva kwaleso sokushiswa kwabalisa abayishumi ekwakusolwa kubo isidakamizwa endaweni yakwaMpande. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngisemaqonqo ngaphandle kwaseMgungundlovu. Kuqhubekile ukuvulwa kwamahhovisi kamasipala ubuhlebezwe endaweni yaseXopo yize-ke kuphazamise umbhikisho womphakathi wakuWard 4 ukhala ngokumisa kwekhansela uThemba Mahlaba. Umphakathi-ke othukuthele ugaselela amahhovisi eMasha ufuna-ke ungqongqoshe ozokubusa ngokuhambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uBonge Sithole Mloyi azochaza ngokumisa kwekhansela labo. Umphakathi wakuWard 4 ubhikishe emahhovisi amasha bevulwa kwamasipala ubuhlebezwe endaweni yaseXopo ogunyaziwe oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mphakathi ubukhala ngokumiswa kwakhansela wale wadi, kanti ngokuthola kweziko lezindaba leli khansela lamiswa iqembu likaKhongolose ngemuva kokuthi lehluleke umyalelo wokuthi lesule emsebenzini ebeliwenza kwihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe. Obambe njengonobhala kwisifundi Herigwala uqinisekisile ukumiswa kwakhansela. Udaba oluthintana olumayelana ne-organization yakhe okuyi-African National Congress. Ucomrade uThemba Mahlaba was suspended from performing ama-duties wakhe by the African National Congress pending the disciplinary process that is undertaken by the Provincial Dispute Resolution Committee and the Provincial Disciplinary Committee okuyiyo that will be processing that matter. So he was suspended because when he got to be a councillor, he was working full-time in the office of the and we as the African National Congress in the region will wait for the provincial leadership to advise on what will happen around the matter of Comrade Themba Mahlaba. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni obevula lamahhovisi uchaze ngokuvula kwawo uthi umphakathi ongaphansi kwalo masipala usuzokwazi ukuba ingxenye yezingxoxo ezisuke zikhulunywa umkhandlu. Ngaphambilini abemancane ama-ofisi umasipala kwasuya walula ukuze ukwazi ukuthi abasebenzi basebenze endaweni ekhululekile bakwazi futhi ukuthi ama-ofisi abo abe sesimeni sokuthi umuntu angawenza umsebenzi wakhe ekhululekile. Okunye futhi ke bekushoda indawo yomphakathi ngoba umthetho uthi uma umasipala uhleli umphakathi unalilungelo lokuzolalela. Uthi lisazoshintshwa igama laleli bhilidi libizwe ngesishoshovu Johannes Phungula. Siyazi futhi ukuthi ke leli bhilidi lisazofakwa kahle igama lakhona ise pass 4 Phungula. Imeya kalo masipala ithi bekuyinselelo ukusebenzela emahhovisi amancane. Ukusebenzela endaweni encane kuyinkinga ngoba kakhulukazi from 2011 okokuqala nje staff sethu sikhulile, so leli bhilidi mhlambe selithathe 5 years siqhubeka silakha ngoba leli bhilidi besilakha ngemali esikwazi ukuziqoqela yona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngiseXopo elimantente. Asiphinde sithi shelele futhi ayitolo sokusiqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli usabukele ke zona indaba ze1KZN TV nazi ke besithe izona ihamba phambili. Umhlaziyi uThakweThusi okwenzeka eNdlunkulu abasemnambithi bakhala ngehluku sabakwaDlodlo kanti DA Inqobe Olokuchibiyela eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-19.29 maqhathaniswa nedola laseMelika libu-23.84 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-20.72 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,971.86 i-ounce kutholwa ongadloziwe wona beku-$78.36 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lebhola lombhoxo le-Sevens kuzofanele ke lithathe umzila omude obheke kuma-Olympics ka-2024 njengoba ke lehlulekile ukungena ngokuba ngelinye lamaqembu aphezulu kwi-World Rugby Sevens Series. Ama-Blitzball ke aqede endaweni yesishiyagalolunye emqhudelwaneni wokugcina walolu chungechunge obuseLondon ngempela sonto alala ke endaweni yesikhombisa kwi-log ekupheleni ke kasizini ka-2022-2023. Amaqembu amahlanu aqede phezulu azibekisele ke indawo kuma-Olympics ezodlalelwa ke eParis eFrance ngonyaka ozayo. INew Zealand edle isicoco ngamaphuzu ke angama200 i-Argentina, iFiji, iFrance neAustralia. Leli qembu ke lakuleli kuzomele ke linqobe umqhudelwano we-Africa Men's Sevens ka-2023 ozodlalelwa eHarare eZimbabwe ngenyanga kaMandulo ukuze ke athole ithikithi lokuya eParis. Nasike isimo sezulu singalindeleka. Mbukeli ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ehlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle emakhaya.